Oh lapha ngaphakathi iminyaka esayihlala umuntu uhlale kade sigwetshwe ku-15 years. Yeah. Sahlala 12 years ngaphakathi. Ngihlale 12 years? Yebo ngoba yini i-reposition iphume nini iphume ngomhla ka-1 kulo nyaka lo. Hey. So mningi iminyaka esiyihlalile ngaphakathi. Ngoba icala lesigwebile lesigwebe u-15 years sahlala 12 years ngaphakathi. Yebo ngibosha mina ngiqeda ukhetha uJesu nje inkosi namsindisi. Lempele ayikholeleki abantu abaningi ukuthi waboshwa enkonzeni waboshwa esontweni. Uyazi ngibosha ngangiboshwa kuleyo weekend leyo engidlula kuyona ngoba ngaboshwa kulwesibili. Ngangisemshadweni emanzi Mtoti ngiyona ndisakhona. Hey. Elovu kasi. Yeah. Eningaziwa njengomuntu ngempela nje o straight. Yabona leyo nto. Ngoba empilweni nami ngaze ngiphuza ngaze ngibhema ngibheki umuntu uhlahlezwe jam to focus. Madoda nazani nobabili. Lensizwa ngiyazi mina ngabonana nayo sisibonana police station. Yayisahlangana khona. Hey. Ngoba nakhona ukuhlangana kwami nayo sahlangana nami ukuze ngiyibona kahle ngayibona ngesikhathi sesoginqiswa yithupha. Kwathiwa ayasambeni soginqa yithupha lapha sahamba safika saginqa yithupha. Sekuthiwa hayi wena nawe yabo sengiyabona wena insizwa lokuthiwa ngiboshwe nayo okanye ngenze nayo icala. Mawulandela amaphoyisa enzela nento okubophela umuntu amahala. Yazi ngihlale ngezibuzo nami njengabo ngoba baningi abantu abalapha. Ababoshela amacala bongenzanga. Hayi kulungile sakwenza lokho ke. Emva kwalokho ke into eyenzeka. Sahlala sesiginqisiwe. Futhi niwayewona lo 24 hours wawusuphelile. Hey. Basithatha kodwa bakwazi ukuthi bahambe isiginqisi yithupha. Kwalo 24 hours lo kufanele ukuthi fanele engabe akufanele kuthiwa lapha umuntu athiwa kufanele kuphele 24 hours ungaginqisiwe. Kodwa 24 hours waphela lapha. Kangakanani ukuthi mhlambe sawuhlala 3 days kuya ku 4 days singaginqisiwe. Ethi kunento abasayibheka. Emva kwalokho ke ngokuthini amandla nathi sasingenawo. Ukube sasena amandla abameli mhlawumbe babangakwazi ukusukumela lokho izinto ezifana nalezo. Kuthini lo muntu lo wavele sehlala isikhathi singaka asikho isidingo sokuthi nisengamginqisi mteteleni ahamba. Awungenza base bebona ukuthi akunene niyenzile lento. Ya nakho lokho babebona kuphela bona base bekhombisa ukuthi bona bayebona banamandla ngendlela abasebenza ngayo njengamaphoyisa. Yilokho thina ngendlela sabona ngasabona futhi bona basebenzise lokho ukuthi banamandla kuthina. So umuntu menamandla kunawo vele ngeke uzumlweza. Ngoba vele ungaphezulu wakho futhi nawe ngeke uzukwazi ukuphikisana nokusebenza kwakhe. Ngoba nawe uyasebenza ukuthi iphoyisa. Njengoba uwanje ngeke ngiphikisane nami ethena ndoda manje la sokwenzakala ukuthi kanje kufanele nami ukuthi ngivumelane naye ngisebenzisane naye. Uma ukuthi naye lokho mina ngichazela khona akakuzwa kulungile vele unamandla kumina uzokwenza noma ngabe yini njoba kwenzeka nje qhaleni. Utholakala happy uboshwa kwezenjani kuthini kuwe mawuthatha unayo ngqondo lento ukuthi vele hayi ngizophuma phambili. Ukhathela isicapha mangithi ngiyasukuma sekungena abantu sebedonsa amabhola crab sebefaka amavesta angisaboni ukuthi amaphoyisa amathosha athe hey la esimongweni amathoshi nje ndafisa ukuthi ngiyaqeqwa ngilala phansi kwenze njani manje. Hey baningi plus yabona bona hlutula necomputer lapha ama-computer lapha ayo4 yabona umbhedo wami ama-computer awu4 lapha. Umbheda bawupetulanga futhi ngoba khona ingane yami eduze kwami. Khona uma wayo ngale. Hey Uma engangicela ukuthi bangivakashele nengane. Yebo kwase kuney'nkenganyana zokuthandana phakathi kwami naye. Yabona leyo nto ngenxa ukuthi inkolo engase ngiyithathele. Kwangavumelanga ukuthi ngibe nentombi. Asibanganga lokho ke. Yabona leyo nto. Kodwa ngangifuna ingane but nginenkinga ukuthini. Ngifuna ukuveza lo. Inkolo engayithatha mina engafuna ukuthi ngibe nentombi vele. Ayivumelekile ibe nentombi. Alright. So ma befika bengiqeqela ngiphumele ngaphandle sengilele phansi lapho ubona nje ngaze ngalimala lemasende. Yabona la.
ngiyayibona sakufana ngabo angazi ukuthi ngalimala kanjani nakhona ngifuna uqamba nemanga ngoba ngagcina ngeqo nje ngaphansi ngathi ngiyabona abantu bagxoba phezulu kwemoto bona begxoma phezulu kwemoto uphula iziphoyila sekubulele uyindo la ka right angazi babulele kanjani imoto nje abakawazange uyivula kodwa sebeyibulele kuma window ngapha ngaphambili engadumala kodwa ngithe ngikulivina ke imoto engangigitshoze kuyona kwakhona umuntu esifazane kubona le genge le engaba ngaqoka uniform othi drive othi uyabosha kubosha icala le robha lo yenze eSpringfield ngivane ngihleke yabo kushuthi nolimi lolu selilimela ngoba ngiyezwa ungathi lidumile kancane yeah ahamba ngalo washona nami emtshebheni ngoba kwasebusungu ngempela bashona nami emtshebheni base beyabuya bashona eSydney ngafica ke kunogcwele abafethu lapho abanye abaziziboshwa kangazi ke nothi uza kwethu khona lapho abantu engiboshwe nabo uthi ke kwaba into engathi light nje ngathi mina hayi bazophinda baprove ukuthi ayikho lento yeah uthi kwaba ngathi light nje sagcina sisiwa ko police station kwenye ekuthiwa iGreenwood Park okay kwahlala ke Greenwood Park insukwana saphushela enkantolo sayinkantolo yeah kwangathi into light nje futhi angishaya novalo ngoba nje angiyazi icala mina nginanje uyitshethwa nje hayi vele uzophuma ucala ulazi one bafaka imoto into enginesho ngayo ukuthi inenkinga vele ka gearbox awukho gearbox hey uthi ayenza icala yebo insuku sezihambile mhlawumbe ngabe sengufix gearbox yabo hey hayi gcina inkantolo ngingazi ukuthi lamacala manje ngathi akasakhulumeki kahle angazi kwenza lokho esihlehlisa ucala sekuvela nelinye engingalazi kuthiwa la Kentucky yes la Kentucky uSteers Kentucky kusho ukuthi kahle nje kusho ukuthi thina sidila nokudla mose siyalamba yini ngicela ukuthi mina imali bengiyenza mina ngelanga noma ngesonto angithi ngesonto u4000 5000 buncane imali engiyenzayo ngesonto ukuthi ngaze ngiyobamba ukudla kunakwendini inqaba hey yezo lento mina ukudla bengithenga ngempela not ukuthi yabona le nto yeah so ukuthi ngaze ngiyobamba usuku lo Steers nona yini ngale nto le hey yabo alright ke inkantolo ihamba ngithi ngiyezwa futhi eGreenwood Park sesiyagenqiswa siqiniseleni icala la ngakhona ngala eDurban North ilona livele la qhamuka esikhaleni nje lavela shaya kwathiwa amanye amacala wonke ayahoxa sesigwetshwa yileli la elaseDurban North lapha kunentombazane efakazayo lapha kofakazi yathi mina ngiqale ngangena yazibonela out ichama boy omuhle ohamba ngemoto enhle yabona le nto yeah nomunye futhi uthi mina ngifike ngashela egateini engifike ngashela ngase gateini lapho ngishela sobamba inkunzi makuthiwa ke noba kuthiwa ubudomu lo sizobamba inkunzi oqala ngishela umuntu osebenza khona la hey uyoza recognize phela kubona kushuthi kahle kahle nayo yayididekile yayihlohlwe ngabaseshu mina mangitha ukuboshwa kwami ngiboshwa eBenwood ngitholakala ePark shuna khona nami ngilinde omunye usesi nama kade ngizohlangana naye lapha ngoba vele indawo la esePark yeah so mangifika lapha ngifica omunye umfowethu oyekade vele nje ekhona lapha yeah so lo mfowethu mangimfica lapha futhi nami ngifike ngime ngoba vele okade ePark lapha la sasikhona kunabafana nje abancane babekhahlelela nje ibhola yabo yeah lokubuka ukuthi awunazi ingane ziyadlala la mhlawumbe usugcina usuyama nawe yabo ngoba vele mhlawumbe uhambisa isikhathi ngalokho sesiyama ke la nangu lo mfowethu la nakho nami ngimele la hayi intwana ke la abafana abancane bayigendela ibhola bagenda ibhola akuphelanga nje isikhathi esingakanani angibona kuqhamuka imoto 18 cab yeah AW cab ehamba obaba abagqoka ama-Avalon okusebenza ongasebenza ama-safety vest begqoka amakalabha yeah njengokuthi nje abantu nje be-construction kanjalo abantu bayisebenzelayo mhlawumbe emgwaqeni yeah beqhamuka labantu la bathe beqhamuka beqhamuka phambi kwethu imoto yathi nje sikanje bebakhiphe ibhamu besikhomba uthe mabesikhomba bangehla kwaqhamuka imoto ngemuva i-dog unit
ngespeed emva kwayo ayifika ithemi ifika babefika naye yathemima nje babehla besikhomba ngebhamu basilalisa phansi babesilalisa phansi la babuza ukuthi sebasho ukuthi madoda la kahle kahle niyaboshwa yeah simbophela ngazi icala lase Springfield ngazi Durban North ngazi Durban North wathi nje uthi Springfield ngendlela abasho ngayo mase sile futhi jike lento bethi bona hayi icala liboshelwa lona lase Durban North lase North Coast ithi mina ayikulungile ukuthi ngoba kusho ukuthi angisazi nami sengiyadideka nithe icala lase Springfield sokushintshile futhi manje icala sesiboshelwa lona lase North Coast Durban North angilazi nje angiyazi yonke lonto mina nje akulungile uma ungayazi uzokhuluma phambili so kwase emva kwalokho into eyenzeka base besithatha izithombe hey bashutha izithombe saphuma sashuthwa emva kwalokho basithatha basisa Durban North sasuka Durban North sahamba sayimtshebheni yeah masifika emtshebheni siya kuphi bathi sokwenza i-ID pirate ukusho ukuthi inkomba pirate befuna ukulehela ukuthi bakukhomba umuntu uma ekwazi kwenzeka khona isigameko nabo bekwazi ukuthi bakukhomba ukuthi kahle kahle ngawena ngempela yini ayi sibavumele sihambeke nabo lapho-ke semtshebheni masifika laphana into eyenzeka lapha thina asingenanga ngomnyango njengababoshwa okwakufanele ukuthi thina singene ngawo kodwa umnyango esangena kona thina sangena umnyango wepublic ongena wonke umuntu and le ndawo sangena kuyona kwakunabantu ababehleli hey safika thina sadlula phambi kwabo kanje sinezithombe seshuthiwe yonke sadlula phambi kwabo sawungena ngaphakathi yeah masingena ngaphakathi masifika lapho kuthiwa madoda la nizokwenza ID pirate ngenani lapho kumiwa ngeenamba babekhomba bafuna beshe inamba hayi inamba ba enye into eyasigqilaza kakhulu kuleya nto la lapha sasikuyi-window mirror ngoba umuntu wayekhomba engale wawungakwazi ukumbona kodwa wawuzwa ngezwi futhi okunye kwenziwa yonke lento le akekho umuntu laphana owayerepresenta yami njengommeli ukukhombisa ukuthi kahle kahle vele babengenzisa into vele nabo bangayazi okanye ngekho emthethweni bese ukuthatha umuntu uthi ahambe kwi-ID pirate ingekho irepresenta yakhe ummeli wakhe nomuntu ommeli obona yonke into ukuthi lapha kwenzakaleni uzokhulunywa kanjani into enjalo enkantolo konke lokho ngakubona ukuthi okay futhi vele lento le yenzeka njengesizathu ukuthini vele kuseyindlela ukuthi fanele ngicindezele ukuze begcine kufezeke inhloso zabo futhi manje bazopresent ukuthi enkantolo ukukhombile umuntu ungikhombile umuntu futhi bona kahle kahle mina ngabuthi futhi kahle kahle la amaphoyisa wona zama ukuveza ukuthi wona afuna ukuveza nje inhloso zabo nanokuthini bayazi ukuthi vele uma becindezele mina mhlawumbe bonyukelwa phela ama-rank abo bekwazi namkhola kangcono bethole izinto zabo bayitholayo kodwa manje yena futhi kahlala ufuna ucinde umuntu ofanele ucindezeleke mina ngoba nakho amandla nginawo mina lokho nje into engayibuka sithathwe-ke lapho-ke siyenziwe-ke yonke lento le sithathwe-ke siswe enkantolo masifika-ke enkantolo nakhona sifika enkantolo lihambe-ke icala lihambe uba mhlawumbe esitokisini ngihlala isikhathi singakanani mhlawumbe siwuqedile u-2 years silokhu sihambalela icala leli silihambeke icala-ke silihambe icala le ndoda le engaboshwa nayo ngoba ngesikhathi besibopha ayasho amaphoyisa futhi ukuthi cha kahle kahle nangu lo muntu esimfunayo uyabo bayisho lokho ngithiwa nangu lo muntu esimfunayo kodwa futhi into engicabanga ukuthi yini mina ngingadedela ngoba bayasho ukuthi nangu umuntu abamfunayo alihambe icala lo muntu lo masifika laphana enze njani icala futhi avela afika enkantolo vele icala alivume asho ukuthi necala uyalazi kumele aze icala abuye futhi usehamba ini lento kuthiwa yini appeal uhambe appeal ngaleso sikhathi athi madoda mina nginazi kahle kahle bengifuna umkhulula kulento so nje bengifuna umkhulula nje kulento le
kahle kahle ngibizele lokho kuthiwa ngizongena enkantolo ngikwazi ukuthi ngikhulume nabo. So uthe mase kufanele singene phakathi waqhamuka umshushisi into ombuza yona wathi angithi uyabazi labo balenzile lecala. Wathi yena hayi icala laba balenzanga angibazi futhi. Wathiwa hayi jika phindele emuva abangasagibela nje ebhokisini lo muntu lo wathiwa jika phindele emuva. Nangempela wajika waphindele emuva akabanga sangena nje ebhokisini ngisho inkantolo akazimbona ngalo langa kodwa kwakwazi ukuthi nomuntu uzogibela ebhokisini. Akaza azafika. Wagcina wajikiswa nje emashlipsini wathiwa nela nje wathi nje hayi ngeke nabantu angibazi. Futhi lento ababoshelwe yona angikholi bahlangene nalento mina ngiboshelwe yona. Kwathiwa jika suka la ungabusangena la wehla bashona phansi. I-footage ayinto kwakwenze njani ngayo? I-footage bathi bona i-footage ikhona ngesikhathi nesiboshwa. Bathiwa izodlalwa futhi enkantolo. Kodwa into eyagcina yenzeke lapho ke yagcina i-footage ingafikanga. Ngoba even if sesicela ukuthi ayidlalwe ke phela enkantolo ukuze nathi sigwetshwe ngento ephathekayo okanye enomfakazi. Ayikho into ephathekayo ekhona engathi mhlawumbe iyasenza ukuthi singagwetshwa. Ngoba into eyenzeka lapha one ukuboshwa kwami ngaboshwa. Mina endlini nami akaze beyobona ukuthi lo muntu uhlala kephi noma beyosesha ukuthi mhlawumbe yini esingayithola mhlawumbe eyicala esingakwazi umcindezela ngayo. Abakwazi labantu endlini nami kodwa mina futhi bakwazi ukugweba. Kodwa futhi ayikho into ephathekayo. Kanganga ukuthini mina kuthiwa ngenze irobhali. Irobhali engayenza kufanele ngabe phela bona isibhamu basithola. Kodwa isibhamu wana basithola. Kodwa bathi ngenze irobhali. Endlini yami akaze abakwazi namanje obavela abakwazi. Kodwa bakwazi ukungithatha bangicindezele bangibopha. Lento yayiphazamisa kanjani impilo yakho nje yangaphandle? Lento eyangiphazamisa kakhulu empilweni. Ngoba ngaleso sikhathi nami ngakade ngihlala nezingane. So njengoba ngihlala nezingane noma wengane zami. Kwangilimaza nje kakhulu lokho ngoba into yagcina yenzeka. Ngahamba egcineni sagcina singasazwani singasatholani kahle. So nje into yangilimaza kakhulu ngoba yonke into emisuke yenzeka isuke ngami. Kodwa leyo nto nje ubisuke ngami konke kuqala kimi manje yonke lento ingami ngithi uqala kimi kusuke kimi emndenini. Ihlobo abantu engizwana nabo. So lento ithi kanje ibuye futhi ijike egcineni ize kimi. Mina ngendapha ngikuphi ngiboshiwe ngisejele. So zonke into eziningi ziyalimala lapho impilo yami. Nengithi ngizama ukwenza akukho okwenzakalayo. Akukho okwenzakalayo impilo leso lapho kusemile umndeni wami uhlukumezekile. Ingane zami ehlukumezekile. Umuntu abantu engibathandayo okanye umuntu engimthandayo bahlukumezekile. Ingane yakhula ingazi. Mhlawumbe siyazi omunye umuntu qhamuso kuthiwa hayi nanga umalume. Yonke lonto ibhlungu. Uthi uyabuha ingane mhlawumbe no5 years uyabuya mhlawumbe ingane no13 years mhlawumbe 16 years. Khulile ingane ayikwazi. Ufuna uqale phansi manje uzama ubuyisana nengane ukuze naye understand ikwazi. Ngoba yonke leminyaka ayikwazi. Mhlawumbe yazi abanye abantu. Ayikwazi ingane. So yonke lonto izinto lezo ke egcine nje mfethu sezilimaza emqondweni zingilimaza emqondweni. Even ngisho emndenini ngazi ukuthi lo muntu lokunezingane ngisho ekhaya abashana ingane zosisi osisi bami. Yonke lonto lokho nabo kuba kancane nokuthemba mase ubhekana nesimo esikanje. Bayazi ukuthi hayi umfowethu lo noma bekwenza lokho bekwenza kodwa nje
khona babuye bebe nawo ubuye ejele even ngisho umphakathini hey banakho ukuthi isigebengu leso yabo yena siyambona uright kodwa sinakho umsaba even ngisho ngathiwa mhlawumbe kwenzakala into engaqondakala emphakathini ukhona ivele umuntu ozobonakala oqala kuzobonakala wona ukuthi hayi vele kubuye yena ejele uye uthola ukuthi vela kuwena ngoba yini banalento leyo ukuthi lo muntu lo ubuye endaweni kanje and akekho umuntu onesiqiniseko nowazi ukuthi ngempela lento akekho umuntu onesiqiniseko salokho kodwa nje ngezazi ukuthini bayazi ukuthi ubuyile ejele vele mhlawumbe uyena owenze lento abakuthemba abantu so impilo enjalo ibhlungu ayikho right imapha ama-challenges obhekane nawo ngesikhathi usungaphakathi iy'nkingo nje ngibhekane nazo mina ngingaphakathi okube buhlungu nje kakhulu ukuthi ngophela yakho namasu lapha ngaphakathi laphana usuke usufana nokuthi uphila komunye umhlaba ngoba nala ngaphandle uyabona impilo yala ngaphandle neyalapha ayifani la ukhululekile wenza yonke into odinga ukuyenza ngesikhathi sakho lapha ingqinamba obhekana nazo ukuthi awukwazi ukwenza into oyithandayo ngesikhathi sakho usuke ucindezelekile ngisho ngathi ufunana awukwazi ukuyithola ngapha ekhaya emndenini uthi uyezwa kuthiwa kushoniwe uthi uyezwa futhi ngesinye isikhathi kuthiwa kushoniwe wena awukwazi ngisho ukufihla into okufanele kodwa ngabe nawe njengengxenye umndeni uba khona wenziwe zonke izinto ezifana nalezo awukwazi ukwenza lutho nidedelwa ngokuthini so njengoba nami ngihleli lapha enye into eyangiqhelaza kakhulu ukugula ngoba nami ngaze ngagula ngazi uma ngiguliswe nxa ukuthi mhlambe sihlala sibaningi kakhulu mhlambe kuminyene la esathi sihleli khona ngoba ngingaphosisi mhlambe endlini sohlala kuyo mhlambe sasilaka kuma 55 endlini eyodwa kunabantu la bakhwehlela bagula baphethwe izifo ezahlukahlukene nihleli baningi endaweni eyodwa so namagcina mhlawumbe sengi-affecteka ngoba ngagula ngihamba ngolala esibhedlela mhlawumbe esibhedlela ngalala 2 months ngilele esibhedlela ngigula nami ngishawa lesi sifo sasingishaya so ngabuye ezinye nje izinto lezo zokwenza ngihlukumeza kakhulu kodwa futhi okwangijabulisa kakhulu ukuthi ngoba nakho umndeni wami wafika bangibona nami futhi sebefikile ngigula ngelanga ngikhona kodwa nami ngalelanga abafika nami ngazizwe ngazi ukuthi khona into esukayo kumina yabo awungeke mhlawumbe noma ukugula kwe-stress ukucabanga kwangakhona ukugula kwe-stress ilezi zifo nje lezi ukuthathelana mhlawumbe izifo ezifana no-TB nje kahle kahle ngishawa i-TB through ukuthi vele embhedeni la ngilala khona ngilala kanje nathi imbhede la busy ngilala kanje kunomfowethu olala la umbhede wakhe la uyagula uphethwe nayo i-TB vele akayedwa lendlini umuntu ophethwe i-TB ngoba vele into yalapha ayisukunyelwa ngokusheshsha bafuna ukuthi beze bebone ngoba uwohlobo kuphela ukuthi hayi lo muntu uyagula mungakabi njalo abasheshi indaba lakho belisukumene basukumene ngoba sebebona ngempela ukuthi lo muntu uyaphela lo manje so izinto kanjalo nje azikho right mina ijele ngeke ngize ngisho ukuthi konke engisize ngale ngisezanga ngalutho phela ukuhlukumezeka hlukumezekile manje ugula kwami la ugulela kwami laphana ungahlangani nomndeni wami ungaboni ingane zami yonke nje lonto ngihlukumezeka ngibona isiphambano la wagcina uthatha inombolo isiphambano angithathanga inombolo kodwa isiphambano lesi into engangenza ukuthi ngisifake kuwukuthi ngoba nami ngangibelivela ilento engangibelivela kuyona ukuthi uNkulunkulu ukhona isiphambano lesingasidwetshiswa yilokho hayi ukuthi ngasidweba ngoba nakho ngithatha inombolo mina ngidweba nje isiphambano okuyisani ukuthi vele uJesu wabethelelwa la so njengoba sikhona even endlini yami sikhona isiphambano esinoJesu so mina njengoba suke sikhona endlini mina ngiyabhilivelwa ikona ukuthi uNkulunkulu ukhona
ilokho mina into yangenza ukuthi lento ngicine sengiyidweba ngiyifaka kanje kumina ngoba anginawo ama-tattoo mina emzimbeni kodwa isiphambano lesi nginazo ngoba yini into engibhelivela kuyona. Shuthi uma uboshe lento ongazi kusuke sekuphoqa ukuthi umukele ukuthi uvalelwe. Relax. Kuyaphoqa ukuthi kahle kahle vele esimeni esifana nalesi amusa uboshiwe. Kuyaphoqa ukuthi umuntu ufunde ukwamukela. Ngoba nami sengilapha yani into engayenza ngazama nami ukujoyina ngenza ama-class lawo enziwa nami ukuthi nje ngikhiphe busy. Ngoba ama-class sawenza la mhlawumbe ngayenza i-new beginning, ngayenza i-substance abuse, ngayenza i-anger management. Awukhulume nje umuntu onama-anger issues njengami. Iziphi izinto akumele ayiqaphele engagwema kanjani ukugcina ethatha inqumo ngenhliziyo? Yonke into umusuka akufanele uthathe into ngenhliziyo. Yonke into yenzayo ibheke. Yeah. Uyibuke ngaphambi kokuthi uyenze. Ngoba yonke into yenzayo. Uma uzothatha nge-anger into okufanele uyithathe nge-anger. Yonke into ine foundation. Uma uzothatha into uyithathele phezulu, lo nto lokho vele egcineni ngisho ungakhanda istairs kodwa i-foundation imingekho vele sizobhidlika. Qala ubheke bese ubuka ukuthi le nto mangiyithatha ngiyibeka la inaso nesisekelo. Ungenzi nje into uthathele into ucabanga into manje uyayenza mahlala phansi ucabanga into uyibuke ukuthi le nto le musu uyenza. Khona ezinye izinto engacabangeki bafu. Ngihleli noma wengane yami dukuduku uma ngithi efonini yakhe hawu usendelana lenye indoda ama notes mhlawumbe usendelana nobaba wengane yakhe athi usewahlukana na mhlawumbe umsendele ibele umsendele into egqoka isikhindi esincane uthe izolo ngijabulile ukuthi ade nginawe ngicathe ezinye izinto ezigcina iqhumisa isibhamezo kuma relationship uficwa ileso simo uyicabanga nendaba zama foundation nani. Yeah. Ngifuna usithathe usibeke ngithi ngoba lento uthi wayifundela ngifuna usithathe usibeke ukuze sizosinda semphakathi. Esimene esifana naleso yazini. Yeah. Nangu uyambona ngithi. Yeah. Into ejubayo le obungayicabanga. Angithi ngicofela ifoni yakhe. Yeah. Wena umsukela uzobuka wena ifoni yakhe. Okusho ukuthi kahle kahle umuntu olandela inkingi wena. Ngoba phela ifoni yakhe ngicofela ifoni nawe neyakhe. Madodana musala ukukhuluma ukuthi kuyimove. Madodana. Musukhuluma ukuthi ukhuluma kuyimove. Angithi nawe utheba for wayifundela lento. Ningathi usazokhuluma uthule ngifuna lalelani mani niyazini ngenza lento. Yazini ngoba ngikhuluma nje. Ngenzela ukuthi kungenzeka ukuthi mhlawumbe bekuyithuba leni lokuthi nihambe niyofunda nibuye nizovula ama-office enu kufika abantu nizokhuluma nabo ngo-anger management ngazo zonke lezo zinto. Ngoba nginibuza kanje nje angiphuphi. Ngiyazi ukuthi ngibhekephi. Ngifuna umuntu ozobuka lolu hlelo uma eyithola ngempela into engamenza ukuthi afise ukuthi azothatha iyalo kuwe mhlawumbe bekhokhela abo 500 mhlawumbe i-hour it's gonna be 500 ngoba nina beniboshela into eningayazi nakwazi ukuthi ngigcina namukela ngithi njengoba nina nisibonele ebantwini nina sokuthi uyakwazi ukuthi wemukele into noma ubukade ungayibhekile kodwa manje ufikelwa isimo nangu umama wengane yakho lapha noma ucofa ifoni noma uyayithatha ifoni nokuyithatha uyabuka ufica into obungayicabanga. Esimene esifana naleso angithi yonke lento wena ulandela inkingi uyibukile ngithi ifoni yakhe wena uneyakhe ifoni ufunani efonini yama wengane ashuthi ke lapho ngoba vele wena kushuthi njengoba ungena efonini yakhe vele wena umuntu one-anger othanda ukulandela inkinga vele ngoba vele ububuka le phone ulanda inkinga lapha into ezobuya futhi ize kuwena shuthi nina nisiyani lutho i-anger shuthi lapho ke into i-anger yakho indlela ongayilukhuza ngayo lapho ongayimanage ngayo hlukana lo muntu obuyambona ukuthi okay usenze kanje wena thatha noma umcamelo ushaya umcamelo noma ushaya udonga kathathu ukhiphe lolulaka lolu uyabona uma ushaya udonga kathathu ucasukile iyaphuma lonto uthi ujike ubuye uza lapha ya
uyazi sokungcono usuyakwazi ngisho ukumbheka kanti ukube eqale nokushaya ngalolu dongo mhlambe kathathu kabuhlungu yinto esho ongotini leyo lento nje ngiyayisho nje mina njengamanje la public hayi ukuthi lokho ke ngiyakho ongoti abashonele ekuthenini nje yabo into umuzo uthatha into manje uyithathe nibuka ama movie akhule Jalen Fan abuka ama movie lento iwena obufundisa khona yefowethu okay ngicela nje ngenzele phezulu ungathathi ngolaka engafuni ukwazi mina akithi uweba futhi ukade ufundisa ngalento ngicela mfowethu uthathe imali ehlaleni akakuphendula kuyikarateka nawe ifundisile karateka le uyifundisile manje ngitshela ifilimu nithi angishaya udonga madoda ngimona umuntu mfowethu owenza into wrong manje ngitshela imovie lenikhulu angithi njengoba ushaya udonga kahle kade ukhipha ienga le kuwena egcwele kuwena ukuthi ungathi ufike kulo muntu wena usunolaka vele muwenza leyo nto lokwaza hey wena wenzani wena bese ngiyanyizwa yabo uzothi uqamba uqeda ukwenza into yenzayo uyabuye ubamba umcamelo wakho usha umcamelo ucindezele phansi ukhale kokungcono yabo mungakhala ienge yaphuma lapho uyehla umoya inhliziyo iyehla kushona phansi awukwazi ukuqhubeka nolaka ngoba yini sukwenzile lokho wamshaya lo muntu wakhala kodwa yena awukwazanga ukufinyelela kuyena uyabuka enyameni yakhe uyabuka aba mina ngiwabuka ngiyena futhi umuntu othanda amafilimu yini madoda yini uzarubhetha nina yini manje ngena kuyi-safety manje ngoba bafowethu yini I think mfowethu akithi wena ufundisa ngalento okay uzobuya kuzogoqa bafuhambe besikuphi sebesisela kwi-enga ekuthenini i-enga uyimeneja kanjani futhi ayikho enye indlela ongamenenja ngayo i-enga ngaphambi kokuthi shaya umcamelo wakho ukinye noma ushaye udongo noma uthole lezi zinto ezishawayo ezikhahlelayo i-punchback ushaye yona uyikhahlele cabange lento levele le uyabo busa ubuya lapho ke uzobusa uright inhliziyo yakhe sey-right usuyakwazi lapho ukuthi ngisho wathiwa umuntu ukone kanjani kodwa ngiyazi ugcineni ukuthi uzohlala phansi nixoxisane naye nikhulume ngendlela okufanele nikhulume ngayo lapho kulaka lwehlile inhliziyo iphansi amaphaphu ashone phansi uyeke lokukhushukelwa amaphaphu thatha izinto ngenhliziyo khuluma nomuntu ngoba naye umuntu uyakuzwa uyezwa mumkhuza futhi uyakhuzeka wena usuke wakuzama lokho since why bazobe befuna ukulandela ngamaklasi anjengala sithi basuke bazi ukuthi umuntu wena kuvelaphi ke lokho mina nami esimene sifana naleso ke mina njengoba ngilapha ngaphakathi mina ngihlalile ngaphakathi kodwa ngashuma wengane zami uma wengane zami mina ngimfice esenomunye umuntu so njengoba esenomunye umuntu and mina isinqumo futhi nami engasithatha leso ke ngisengaphakathi ngoba vele ngabona ukuthi mningi vele iminyaka esengiyihleli naye umuntu wesifazane unemizwa even ngisho lento ngathiwa ngiyayithatha ngibhekisa ngakuyena thiwa uyena oboshiwe mina ngisele ngaphandle vele nginemizwa ngiyamdinga nami umuntu nami mhlawumbe ngizohlekisana naye noma nami uzongijabulisa akhulume kangcono kimi so esimini sifana naleso nami ngabona thatha isinqumo athi mina even ngisho ngathiwa ngifika wenzeni noma ngeke ngeze ngikwazi ukumkhulula kodwa nje wafika kuthiwa wenzeni usayitholele omunye umuntu anaye amjabulisa ahleka naye ku right ngoba vele fanele mina ngamukela ukuthi akuyena oshiye mina imina osukile washiya yena hamba ngohlala iminyaka levele bengangithumanga so ngisho ngathiwa sokunomuntu azona na isiphi isidingo sokuthi ngimlwise ngihamba iminyaka emingaka ngoba naye umuntu
asikho isidingo somuntu ngimlwise mina into engayikhetha ngakhetha ukuthi kulungile sifana ngoba vele ngikule ndawo ngikuyona naye umuntu uqhubekile nempilo mina okwami mangiphuma ukuthi mina ngizwe ingane zami kuphela ukuthi zinjani kuphela ngingasondeli kuyena ngoba ngiyazi uma ngaphuma la ngasondela kuyena vele mina ngizobe sengikhoza inkingi ngoba yonke leminyaka kade ngingekho yena unomuntu aphila naye manje mina kahle uma ngisondela duze vele ngizizokhanda inkingi ngoba vele ekugcineni ngizothi uma ngifika kuyena hey manje wena ngiyezwa kuthiwa aniyabona lento engikhuluma angiyazi into engizwa ngabantu hayi lona mhlawumbe sewukuthi kanje so izinto ezinjalo kufanele sigweme masabantu okay kahle igama bafowona olishoyo engilizwayo mina lenkulumo yokushaya udonga nani ukwazi ukuqhela enkingeni ukwazi ukuthi uyiqhelelanise nenkinga inkinga yize noma usuyibona nje sengibhekane nento kanje qhela zifundise ukuthi ukwazi ukuyigwema uzazi wena ukuthi ubani yabo umusa ukuzazi wena ukuthi ubani mina ngiphila kanje yabo ungaphilisi nje komuntu ngazi ukuthi uphila nje ngazi ukuthi akazi la ukuthi wenzani zazi wena ukuthi ubani umazi futhi omunye umuntu nigcina niphuma kanjani nisizakala kanjani sesiphuma ngaphakathi shuthi ngaphakathi nakhona ukuphuma kwethu thina siphumile lapha ngesizathu sokuthini nathi sazama ukubhala indaba zama-appeal ngani nathi sasingagculisekile indlela esigobeke ngayo so sabhala i-appeal yahamba yathatha iminyaka ngazi nayo ithatha iminyaka emingaka ukuthi ibuye ngoba abasheshanga nakusiphendula fast ngokushesha kodwa nje sahlala ngichili njengoba izizobuya manje nini kubuye kulonyaka kubuye umhla ka1 nje izizobuya manje umhla ka1 July thina mhlawumbe siyibhale nini ngani 2016 mangaphosisi siyibhale kodwa yonke leminyaka bazange beze bebuye thina bilokhu ithule into eyenzeka sathi masifika la esagotshwa khona wathini umantshi lo wasigweba into ayisho wathi yena kulungile bese niyibhalile i-appeal mina icala leli ngiyadlulisa ngidlulisela kwabaphezulu lizoye high court icala leli ngoba thina sagwetshwa i-CR i-Z court kwathiwa lizoye high court bayidlulisa ke appeal yethu wathi yena mhlawumbe abangaphezulu kwakhe bazakwazi ukuthi icala leli balibuke kangcono kunaye so i-appeal yethu uyayigrant uyayidlulisa udlulisela phambili yahamba kanjalo njengoba izizobuya manje ngoJuly kulonyaka lo senivele ngaphandle thina sivele nje thina sihlalele ejele ibuye nje lento vele njengoba ibuya manje siyabuya ke manje sebeyasho ukuthi madoda lana nitholakala ukuthi icala anilenzanga sesiyafonelwa manje nathi sesiyagijima siyatatazela hawu sehlala iminyaka emingaka icala sebethi futhi manje asilenzanga sehlala kangaka yebo yonke lo nto into edala i-stress inkinga ugcina manje ungabusazi ukuthi futhi mina sonke sikumoshakala impilo yami isikhathi iminyaka emingaka mhlawumbe nami ngabe ngingcono abangani bami ba-right banento e-right kodwa egcineni mina anginalutho kade ngihlele ejele ngisebenzi angikwazi ngisho ukwenzani wemfowethu mhlawumbe amangalungisa indaba yokuphuza kokubuya kwe-appeal mhlawumbe kungaba ngcono into ukuthi umuntu egcine ehlala 18 years ehlala 12 years ehlala 10 years icale ngalenzanga lento ukuthi idonsa nalento ukuthi ibuye ngathi yedala inkinga iyona futhi into enomthelela ngoba ukube lento ngesikhathi ibegweba ngesikhathi wena ukubhala i-appeal begrant yabona idlulele phambili ukube lento iyashesha ithi ifike ibingena enkantolo ibikhulunywa ngabo abantu abahlukumezeka nje behlala emajele behlala izinto abangazazi so akuthina sodwa baningi abafowethu abahlukumezekile kakhulu ababoshwe izinto abangazazi even ngisho baba abadala uthi uyabufika lapho uyabona ukuthi isono phela lesi isono lesi umuntu omdala naye uhleli lapho uthi uyambungaza ukuthi uzothini vele ufike lo usizi umuntu omdala uhleli ejele uhlale into angayazi uboshiswe yini mhlawumbe ifamily yakhe yini indaba zenzondo zemndeni
Ungathini abantu abafika bezofakaza amanga ngabantu? Lo nto ibhlungu kakhulu. Abantu kufanele bezame ukuyigwema lo nto beyiyeke. Ngoba usuke ufaka omunye umuntu ebumzimeni. Ongeke uzukwazi futhi ukumkhipha kubona. Inzima lento le ukubophisa umuntu engenzanga lutho. Ibhlungu. Abantu abahlukani nalento. Abazama ukuthi bayiyeke. Ngoba lento even if ungayithatha umuntu uyiphendule uyibhekisa ngakuyena. Uzoyizwa naye futhi kodwa futhi ukuyizwa kwakhe. Uzoyizwa naye kanzima ibone naye lento ukuthi lento inzima ngempela ukuthi ungathatha umuntu uhamhlalisa ejele. Azisho athi uhlala 3 days. Kunzima. Abanye ethu abazebeyibulala abanye ethu bayibulala abantu. Ngoba vele isikhathi kwehla isigwebo uthatha isentence. Lapha ngesikhathi uthatha isentence ufikele noma ngabe yini emqondweni. Yabo, fika noma ngabe yini emqondweni awukwazi ukwamukela ngaleyo sikhathi. Ngoba ungacabanga ukuthi isehla isigwebo ithi inkantolo igwebo inkantolo ithi inkantolo. Hayi, ubufakazi baleli icala bukho kodwa ngiyabona ukuthi icala ulenzile. Ngigwebela ukuthi ngiyakubona ukuthi ulenze kodwa ubufakazi abukho. Hey, wayizwa lo nto lo ngiyagweba. Ngigwebela ukuthi ngiyakubona ukuthi icala ulenzile kodwa manje ubufakazi abukho. So ngakho ngiyagweba 15 years hamba ohlala ejwele ubhadla iminyaka u15. Wazi mesho lo nto lo ke ufikele wenye engathi ungavele ugcuma ukubaleke la ungcono vele udutshula ufe. Ngoba yini vele kusizana uboshwe uhamba uhlukumeze uhlala endaweni engekho right egcineni ngento wazi kahle ukuthi awuyazi ufikele nanoma ngabe yini even isho khona pha ngaphakathi ungathatha intambo mhlawumbe uyilengisi ngoba yini kwavele into isuhlukumeza awuyazi kodwa umuntu funda ukwamukela isimo osubhekene naso ngaleso sikhathi. Kukhona nokuzwelana mhlawumbe okuba khona mhlawumbe nje uyafika ngaphakathi kunendoda ezoshaya u25 years ngamacala wona ewaziyo. Kukhona nokudabukela mayinibuka nje ethe imfethu. Kukhona ukudabukela ngoba awunqeni ukuthi ufika la mhlawumbe ufica umuntu mhlawumbe ushaya u20 years. Mhlawumbe ushaya life sentence. Hawu ndoda uboshelweni umchazelo kubagweba iminyaka emingakani naye bangigweba iminyaka emingaka. Mhlawumbe u15 hayi bangigweba u15 years. Ethi wena uyahamba kusasa. Bekezela ndoda. Into encane kabi lento. Uzosukela uzosukela wena. Hey iminyaka emingaka uyakududuza nje akanayo lento ukuthi indoda isazohlala cha. Njani uyahamba kusasa wena. Uyahamba la ethi mina kade ngafike la ngafika ngo94 la. Khona 87. Ngafika ngo94 mina no. Wena awuyahamba kusasa wena. Lana shawa ingoma la kunesport uyaphumela uyahambela uyele esontweni uhamba uyidlalele ibhola. Abanye bayishaya ukarate laphuma uyikhiphe busy wenza something. Insuku ziyahamba. Kusasa wena uyahamba. Mina ngwala ekhaya mina. Ubone ukuthi lo muntu lo sihambe futhi isikhathi ubone lento ade kutshela yona. Bephuma abantu phambi kwakho nawe uyafika umusha. Abadonsa njengawe. Uyambuza umuntu ndoda isu nami athi ngidonsa njengawe ndoda kodwa vele ibekezela ndoda kuzolunga nakuwena. Uyabo. Kuyabaduduzana bona banalo ingcindezi ukuthi umuntu athi ngeke uphinde uphume ejele ubusula. Cha. Bayakutshela nje kahle ayikho into embi abayishoyo abafowethu lapha. Kuphela bayakwazi nabo ukududuza. Ekutheni nawe kusasa uzophuma usenalo ithuba iminyango usazoya. Lapho nothi awubuka 15 years. Umuntu uyawubuka lapho kumanzi te. Musha. Kwebe sishesha. Uthi uyabuka ngeke. Intombi yami uma wengane zami. Ingane zami. Ngizoyithini lento ingikhumbula ekhaya mina manje yonke phela lonto iyafika. Inhliziyo lapho siyaqala istress. Uzacu bemncane ube ngaka. Nawusaqala. Uzacu bemncane ube ngaka. Uphinde lento ingazi ukuthi ithi nyiya emqondweni ngathi uthi umzimba uyabuya kancane.
iphinde futhi lento iphinde ibuye futhi uthi hey ngiboshiwe phela la uphinde uzace futhi ubona ususele ngekhanda manje ucegwa amabhloko uphinde futhi ukuhamba isikhathi iphinde lento idiyama engqondweni ngathi nawe usuyajwayela nabantu nezinto ezenzayo iphinde futhi uzace futhi laphana kuphila impilo enjalo uyazaca uphinde ukhuluphale uze mawuvuka istress yazi ibhloko izokhuluka lizokuhexa yini usuke manje wena ungasekho la ukhona usuthatha ingqondo yakho wayiphosa emnyango uthi hey umama ngabe ubaba usisi bami ngabe ngisekhaya nje manje ngenza ukuthi yabona ngabe usacabanga lezo zinto iyakulimaza nawo leyo nto lonke kodwa muyibuyisa uyitshela ukuthi mina ngila ngibhekene nalento engibhekene nayo okay ifamily yami ngiyazi ngiyayikhumbula ngiyayithanda abantu ade ngiphila nabo ikhona le language eninayo nabantu ababoshelwe emahala mhlawumbe nje ukuthi mhlawumbe khona omunye enimazi ukuthi hey nayi le nsizwa nayo inebhadi nje ngathi igwetshelwa emahala kukhona nithi nihlale phansi nje nixoxe ukuthi hey mfethu iyakhulunywa into kanjalo ngoba phela ngithi nisuke nihlangene nixoxe uthola nayo umunye uyakutshela ukuthi hey nami mfethu ngaboshelwa icala engingalazi kodwa futhi umuntu ukuyena owenza leli cala ukhona la uyadonsa hawu kodwa manje amaphoyisa wakwazi wona ukuthi alungise lento yakhe bona bathathe mina bazongifaka la lento yenziwa yilo muntu wayenza lento waboshelwa amanye amacala manje emva kwakhe kwaboshwa mina okusho lapho kuvela ubulungiswa bukho bona basuke sebesebenzisa amaphoyisa ukena sesebenzisa amandla ukuthi banamandla even babulala impilo zabantu babulala impilo zabantu even if usufikile inkantolo nayo inkantolo umshushisi nabo futhi labantu basuke nabo sebecindezela indlela abacindezela ngayo ekuthenini nabo ufuna benze sure ugcineni ukuthi wena ugwetshiwe ngoba nabo basuke sebesebenzisa amandla ekuthenini vele funa ekugcineni uhlale ejele akekho suke sakhalela ukuthi lo muntu akenze lutho aba bese kubona lokho ngoba nabo bazama indlela yokucindezela basuke becindezela wena ngoba ukube kuthiwa bakucindezela ngabe akwazi ukuthi yena icala lakhe alinasindo futhi umetha alinaso isisindo alinayo into ephathekayo noma ukanye into watholakala nayo ukanye wabanjwa nayo ukanye ummese ukanye isibhamu into nje efana naleyo ukanye ibhomu hey ayikho into watholakala nayo wena watholakala nje phakatheni mhlawumbe no-wallet wakho nefoni yakho kodwa mfethu basuke sebehlulwa yini ukwenza i-background check mfethu ukuthi lo muntu ke umuntu kanjani nasemphakathini laba bantu bahluleka ukusebenza futhi nje kahle nabo umsebenzi wabo bawazi abawazi futhi bona bazazi ukuthi nje bayasebenza kodwa ukulandela into ngendlela efanele ukuthi musu kubopha umuntu kufanele ulandele imigudu ethile lonto amaphoyisa mina ngibonisa wayisebenzisa ngendlela basuke befundiswe ngayo ngoba bona wani mabeza kumuntu bezombopha amaphoyisa asebenzisa iforce awakwazi ukuza kumuntu kahle afika bopha umuntu amchaze indoda la size kwenza kubopha ngesizathu sokuthi nokuthi bona bazi uma befika kuwena funa bekukhahlele bekushaya bekukhombe ngesibhamu bekusabisa benze zonke izinto zabo azenzayo ekugcineni uthi uyakhuluma nabo thiwa simthathe samse ehlathini uzokhuluma lo noma somlumisa ngezinja le vele ekugcineni uzocindezeleka baningi labantu bakusabisa ngoba manje futhi kahle bona into abayisebenzayo basebenzisa iforce ekuthenini lento uyazi vele ufuna uyivume bephuma emphakathini bethi hayi ubanje umuntu owenze lento hayi ubanje umuntu owenze lento ngoba yini indlela yabo yokusebenza ayikho right labantu basebenzisa iforce lithini lakho lokugcina kanti manje umthetho mina ngazi ukuthi umthetho ufanele bawusebenzise bona mabeza kumuntu kufanele basebenzise law enforcement kanjani umuntu ufika kuyena umuzi ombopha umchazele ngecala lakhe ngaphambi kokuba umthatha uhambe naye
uchazele umuntu ngecala lakho cha la sizokubopha icala lokuthi kanje thina samaphoyisa umfundela amalungelo akhe uproduce ikhadi umfundela amalungelo akhe manje uma ungakwenzi lokho ke umuntu ofe ekhahlela isivalo endlini ulele ungathi into enjani lo egcineni ukuproduce ngisho ikhadi awungifundelanga nje amalungelo ami kodwa ukwazile ungithatha la uhambe nami ngazi ngani noma isigebengu mangithatha into nami la mhlawumbe ngoba nami ngiyasaba sebusuku unamaphini la nginebhoni la mhlawumbe ngithatha isipuni sokuphaka la ngikapa ngaso ekhanda abantu uzothi bengilo kanti wena ufike wakhahlela isicapha la nokha usho ukuthi thina samaphoyisa yazini indlela engcono ngoba nami ngiyasaba sebusuku ngicela uproduce ikhadi faka ikhadi la phansi esicapheni athi uyabona yeah uqinisile faka ikhadi la phansi esicapheni anuyabo uma ngisho nje athi asijwayela wena 1 2 3 bahlehla basikhahlele isivalo yini ngibatshela iqiniso bathi ngizenza ukuthi ngisile wrong lonto lo so nje umaphoyisa nawo abe nayo indlela yokusebenza nabantu besebenzisana nomphakathi ngoba ekugcineni vele abagcina belinyazo zigebengu iyo lento yabo bayenzayo abantu bathu basaba baboshela izinto abangazazi futhi so amaphoyisa nawo azama indlela yokusebenza naye futhi uhulumeni fanele lento ayisukumela ayibheke so yilokho nje nathi sikushoyo la namhlanje ukuthenini funa abantu baqwashe nabo bebheke bekwazi futhi ukusebenza kwamaphoyisa amaphoyisa nawo awasebenza indlela asebenza indlela errong abasebenzi labantu ngendlela nabo abafundiswe ngayo sebesebenza ngeyabo indlela nathi singayazi ukuthi sisebenza kanjani so ibhlungu lento le sibuye ejele umuntu uhlalile iminyaka abantu esiphila nabo ba right ngaphandle banento zabo thina siyafika sinalutho ufuna siqale phansi impilo kodwa konke lokho ufuna ukwamukele ke umuntu uzazi lokho ekwenzekile alright manje angisekho lapha sengila sengisemphakathini ufuna ngikwazi ukuphila nomphakathi nami ngizama ngayo yonke indlela ukuthi umphakathi ngisondele kuwona sikhulume nawo senze nje izinto ezenziwayo na ukwazi ukuthi umethe nabo wenze nabo izinto ezenziwayo ungayiqhelelanisi yeah lokho nje ngifisa ukudlulisa abakwampungose nidibana kanjani nabo ithini indaba yenu nabo abampungose attorneys abameli futhi umpongose uyena umuntu osizayo kukho konke lokho njengalezi zinto eziphathelene necala yeah uyena umuntu osizayo osedlulise nje endaweni eziningi iminyaka eminingi wasithathu wasifaka so nje uyasenzeka ukubeka nawo nje lento njengoba namhlanje futhi sila so na siyabonga kakhulu kuyena ekuthenini naye ukwazi ukuthi ungekwazile umpongose ukuthi angenelele udaba lethu nathatha futhi serious nathi siyabona uthathe serious akathulanga nje nakahlalanga ngogoqizana okusho ukuthi naye uyazwelana nathi so siyabonga nje kakhulu kwabampongose attorneys yeah and inamba yabo uma ufuna ushayela abakwampungose attorneys abameli kunethi 031 5633 073 ngiyayiphinda ithi 031 5633 073 inombolo yabo leyo if ufisa usizo nawe mhlawumbe ngeinkinga obhekene nazo ngabe kunamacala obhekene nawo ngabe kunento engenabo ubulungiswa eyenzakala empilweni yakho ungabafonela ibona bangakwazi ukuthi bekusize ngiyayiphinda inombolo ngiyiphinda kokugcina ithi 031 5633 073 Mpungose attorneys abameli ibona ke bazokwazi ukuthi bekulekelele uma khona mhlawumbe indlela ongafisa ukusiza ngayo abafowethu ngezinto njengomsebenzi ngezinto engakwazi ukuthi ilungise impilo yabo ungabheka inamba yami lapho Professor Mkhize ungifonele noma ufonele bona abameli laba ucela ukuthi uxhunyaniswe nabo abafowethu uchaza ukuthi ufuna ukubasiza kanjani njani uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele how I ended up in drugs okuhlelo noma kuyingozi engaphansi kwasitebele iMPTV1 lasilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni
abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni, ingqinamba ababhekene nazo ngaphansi kwezidakamizwa. Lokho sisuke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqashisa umphakathi. Uma ungowesifazane ungena ezidakamizweni, definitely sure uzodayisa ngomzimba. Uma ungowesilisa ungena ezidakamizweni, definitely sure uzontshontsha, uzobulawa abantu, uzoshawa. Izona zonke izinto ezizobhekana nazo. Kodwa ke namhlanje sifike nohlelo oluhlukile lapho khona siletha abafowethu bezochaza ngengqinamba bebabhekana nayo beboshelwa icala abangakaze balenza. Ngakho ke wena ke mbukeli osuyokwazi ukuthi uhlonze noma thina njengoba sesiyibekile okwakho ukuthi uhlukanisa inhloko nesixhanti uyihlahle ubone ukuthi ngabe nawe ungayiphephisa kanjani ezimene njengalezi ababhekana nazo. Mina igama lami nguProfessor Ngwamkhize Ngidabukale kwanongoma esigodini sapho umthetho sohlangothela amandla. Ngakho ke sangincenga